Chandi Matekwana Stala Vista Etada sanibonani bantu bakwaZulu Natal basho kamnandi emadadeni bethi bayaqhashwa ngiyazi ke lento yokuthi ukuqasha nokuqhashwa iqhamukapi kodwa ke bathi bayaqhashwa mabeqasha besho kamnandi khona la eWillowfontein esikhona njengamanje bethi bona ke ulayi bethi layo ngiyithandeke leyo nto leyo umuntu wakhona uthi nomuntu ukuthi ukuphi athi ulayi uyabona ukuthi kuyahanjwa igodi ngeyigodi kumnandi besho kamnandi kwabheka umthetho kwanongoma bethi kodwa bakithi uyayazi nje leyo nto leyo ke bayazenza izinto ziyenzeka igodi ngeyigodi umnyango wezempilo kwaZulu Natal akukho la ungasithola khona sishilo sathi siyeza nizosibona wonke ama clinics zonke izibhedlela njoba namhlanje sikhona la eWillowfontein Clinic ekhona la eMgungundlovu District nokwindawo yethu ke esiyaziyo ngesigameko ukuthi sithole ikhawu einingana kunazo lonke nje iprovince le za mpox noma upokisi kodwa ke ngineyingcepheshe la ezosithatha kabanzi zisitshele ngalo mpox nalo pokisi ukuthi ithini into kaPokisi la kwaZulu Natal le ithathwa njengendawo yesigameko nakuyila esibe nama cases amakhulu khona kakhulu eWillowfontein ngiyathemba ke laba amakhamera bazonenzela ufefe benikhombise iWillowfontein indawo enhle le iyakhele intabeni kahle uyabona nje ukuthi kuyaphilwa la kuphilwa kamnandi kodwa ngale kokuchitha isikhathi ngizothatha leli thuba ngibingelele usisibabongile okuyena ke esimthatha njengengcepheshe yazo zonke nje lezi zifo lezi ezintsha eziyiqhamuka ezintsha iqhamuka zizwa ngaye sethi na sesisha ngoba no covid impela hayi sawuzwa ngaye wasichazela namhlanje ke nanku mpox sisibangwele awusibingelele usitshela ukuthi ubani okubani wenzani la eminyangweni ngibingelele balandeli nababukeli bale show ene department babongile Mhlongo ngiu director wa communicable disease la eminyangweni wezempilo Emnyangweni wezempilo ngiyazi ukuthi izifo lezi makuthiwa izifo communicable omunye phela uzothi communicable yini sikhuluma ngani masikhuluma communicable ilezifo ezithathelanayo kusho ukuthi ilezi ongithi manginaso ngikwazi ukukunikeza oh yeah yes ilezi esikwazi ukuyishare ngoba ikhona lezo okwazi ukusigcina kuwe nje njenge BP yakho nje njenge high yakho nje umthelele umuntu lapho ngoba ukuthi uyamanga noma umenzani kodwa o BP laba o TB laba siyathelelana absolutely so uMpox lo mawungakungithatha ungibeke nje esithombeni nti kuyini lento esithi uMpox uMpox upokisi akithi upokisi kusho ukuthi kunayo vele igroup yama conditions mhlambe mangithi mpox ukuze kuthiwa chicken pox kudala kwakuno small pox kusho ukuthi ke iMpox yona into eyenza yehluke ukuthi iba ne rash but i rash yakhona ingaqala mawuyibuka kuze kube ngathi i rash ye chicken pox but ngokuyikhula ngoba ihamba ngokweinsuku mhlambe iye ubona ukuthi ilona linzima ke leligama ngithi iphanyaza leli la khona yes amaputshuza amapamuza kuya ngeindawo ngithi yikho mina ngibuye ngikhuluma indawo zeyigodi kwezinye indawo bathi amapatshazi amanye bathi amapampamuza bathi amaputshuza kuya ngokuthi ukuphi nendawo absolutely so ileso sifo ke mhlambe ke iziphi indawo la esesibone kuqaqela khona kuba uhlobo lini ngoba ukhuluma ngamaputshuza aba la emzimbeni aba uputshuza manje ngoba ngenzela ukuthi ke sibeke nje isithombeni ongakaza ayibonto ekuthiwa uMpox lo izifo eziba ne rash ezipresenta kusho ukuthi mangaba unaso uba ne rash ziningi but ke odokotela bayakwazi ukubona ukuthi le rash inhloboni ngoba ziningi izifo ngoba ngishilo nje kodwa yona kuba ngathi ilona la khona iphanyaza la khona liba ngathi ngizothini liba ngathi linekhanda ubona ukuthi mawungaliputshuza kukhona into ezophuma ngoba mangaba kusenziwa idiagnosis kusho ukuthi kuyohlolwa usuke vele kuputshuzwe lapho kwenziwe iswab lapho mhlambe ngoba ngiyazi wena ukuthi nibuka lento ngokukazwe lonke njengoba nini nayo indlela yokuxhumana ngokukazwe lonke bese niphinde nibuka ngokwesifundazwe manje ubuka lo Mpox ithini indaba yawe eSouth Africa bese ithini la kwaZulu Natal la eSouth Africa ngiyacabanga ukuthi manje simasibuka ufinancial year u25-26 siku case 16 ngoba ikhona icase ebisanda kutholakala kwenye province kodwa la eKZN kulonyaka sinama cases awu 6 kulawo ma cases awu 6 eyodwa
le esayithola kuqala unyaka yaseThekwini Okay. kodwa nje eMgungundlovu and la eMsunduzi phakathi kuka October 2025 no January 2026 Yes. sesirecorde ama cases awu5 and I think into esabise kakhulu ukuthi this time angithi sasithi kulo oka 2024 Yes. ubuthanda laba besilisa abazwana nabesilisa Yes. manje kulo okhona kukhona nengane na 14 years kukhona nama females kusho ukuthi nawo masibuka if uyakhumbula ngesikhathi se COVID sasekhuluma ngama variants with this case sikhuluma ngama clades Okay. kusho ukuthi I clades umuntu afunda njalo la kwaHenti kwasha abantu uthi kaHenti siyafuna ama clades. le clade lena sinayo kuwo wonke lama cases esinawo la eMgungundlovu a1B. Okay. And mawubuka u1B ke ilo o transmissible and ongakhethi ngoba sasiuzwa kona ukuthi u1B awukhethi utholwa nayo ingane ngoba phela usuke eCentral Africa kodwa mase sibona la nathi ukuthi sesino 14-year-old and kulama cases awu5 asemgungundlovu awu3 ama females and kube u2 ama males kusho ukuthi ayikhethi wonke umuntu mangabe uthe ube exposed uzoyithola. Manje ngiyabuka ukuthi na isifo lesi esinokunthusa ngiyangibona uma kune case ungifonela ngokusheshsha yini kube isifo esinithusa kangaka. If siyakhumbula uAfrica CDC wasibeka njengesifo ekufanele kuthiwa it's yisifo ekufanele sithi mangaba sifika sigijime sisibheke sikwazi ukusimanage ngoba phela siyakwazi ukuthi si transmissible ngoba ngisho ukuthi saze sashintshwa necategory kukhona lento esireporta kuyona ekuthiwa uNMC siu category 1 kusho ukuthi kufanele sisinotify the same day kutholakala ukuthi kunomuntu onaso so nokuthi idepartment national department kuze kukhona neIMT ikomiti elibuka elibekwe elikhethwe uminister ukuthi libhekane no mpox so kusho ukuthi indlela yokumanage kwelesi sifo simanejwa at a very high level. Mhlambe lezi esuke ku level 1 yini eyenza sibe ku level 1 ingoba siyabulala noma mhlambe ngoba sithelela ngokusheshsha yini lesenza isifo size sibekwe kuleyo level leyo. Level 1 ile esithi masibiza ama epidemic prone disease kusho ukuthi leso sifo sine possibility yokuthi sithelela abantu abaningi. Yes ngoba kuba ne criteria sisabalala ngokusheshsha. Yes kuba ne criteria epidemic prone. Hayi ngihamba mina ngizoba udokotela manje. So kusho ukuthi leso sifo kuna criteria abayisebenzisa ababuka ukuthi I potential yokuthi si infect abantu abaninzi ne potential yokuthi iloni fatality ibangakanani nemorbidity kusho ukuthi ukugula kwabantu then ke kuthiwe lezo zifo ucategory 1 ngoba I purpose yokuthi sizireporte within 24 hours ukuthi kufanele sisheshe sikwazi ukuresponda sikwazi ukuphutha ukubeka amalona ama measures ukuthi siya present sisiza umphakathi like kwi case mpox fanele si isolate case ngoba phela siyazi ukuthi mangaba ngahlala nabanye abantu sizothelela abantu abaningi. Ngiyazi ukuthi ke silande nodokotela la Khabazela ukuthi ke ake buye sisondezeleke no clinical waso lesi sifo lesi ngizofuna ukulokhu nginisheba ke ngoba eminye imibuzo ngiyayibona ukuthi buyifune ukuba nayo clinical ibuye bengapha ngizolokhu ngihamba nani nobabili kodwa ngicela nawe udokotela ukusibingelele usithethe ubani okabani wenzani la eminyangweni. Siyabonga umsakazi ngibingelele nje kuwena nozakwethu nomphakathi wonke waseWilo. Igama lami kuZamambo Mkhize ngudokotela wesikhumba le-18 isibhedlela eHerigwara. Ngiphinde ngifundise futhi eNyuvesi yaseNatal odokotela. Futhi siphethe ke isikhoko sangempela ke namhlanje. Kwayimina ungangifundisa ngiphume sengudokotela. Njoba sengiwazi amagama amaningi ade ngitshela wona usisibabukela. But ke ngokokweni kwemanje clinically manichaza uMpox nenithini nje uchazela kumuntu manje ugogo osekhaya ngisho njalo mina ngithi awungichazelela ugogo dokotela ukuthi yini Mpox.
Siyabonga. So uMpox njobe seshilo uzakwethu umphathi uhlobo oluthile lukapokisi. Olubangelwa igciwane leli esithi iMpox. uM lo umele umonkeypox. Okay. Sizochaza ukuthi kwaqala kanjani ukuthi kuthiwe imonkeypox. Isifo ke lesesiqala singathi siwumkhuhlane. Engathi nomkhuhlane nje kanje bese emva kwalokho ke siyasabalala siyeza nasesikhumbeni kumile amaqhubu ajika bamapanyaza emva kalokho abezilonda. Okay. Yebo, isifo esikanjalo kubantu ke abagula kakhulu kenzeka ke sisabalale nakwezinye ingxenye zomzimba kodwa kujwayelekile. Ngiyathanda mawuthi uzosipha nomlando waso ngezwe uthi umonkey ngiyezwa ukuthi kwezinye indawo base beyugxeka nalo monkey sekuthiwa kumele sithiwe umonkey yikwazi kwathiwa uM kodwa singabe sisasho ukuthi uM wawenze njani umlando waso uthini uzofike kumonkey. Umlando weMpox engathi waqala ukutholakala ngabo 1958. Osidala kanti. Kodwa ke satholakala kwenziwa ucwaningo eDenmark lephesheya laboratory kwenziwa ucwaningo uzona izinkawu. Okay. Ngoba ke kusetshenziswe izilwane ukwenza ucwaningo. So that's why kuthiwa imonkeypox. Okay. Emva kwalokho ke ngabo 1970 kanje saphinde futhi satholakala ezilwaneni le Central Africa koKongo. Okay. Ngenxa yokuthi ke imphakathi yalapho inabo ubudlelwane nezilwane zasendle ngoba indawo zasemaphandleni bayazihlinza bazidle abanye. Then ke yayisiyakwazi ke ungena nakubantu. Emva kwalokho ke isiyakwazi nokutheleleka from umuntu kumuntu. So lezi zifo esibiza ngama zoonosis. Uzu njoba ilwane zihlala ezoo. Izifo ezikwazi ukuthelelana ezilwaneni nezisuka ezilwaneni ziya kubantu. Abantu zoonosis. Bafowethu sebhal test masiqeda la neubambile uzoonosis. Ozoyisho ke lento mase ngimbuza uzothola into ethile engizomnika yona. Manje ke ngiyathanda la ngoba ususithathe wasibeka la omnye uzothi ke yini kumehluko phakathi kwayo neChickenpox ukhona nomehluko? Yebo ukhona ngoba amagciwane awafani. Igciwane leMpox njoba asisasho ukuthi monkeypox ngoba nezinye izilwane ziyaba nalo njenge impuku namagundane asendle ayaba nawo. That's why sikuthiwa uMpox. Igciwane leli elibanga uChickenpox lihlukile. Silibiza ngeVaricella zoster. Kepha mawubheka ukwenzeka kwayo njoba eshilo umama uMhlongo mawubheka masaqali iMpox icishe ifane nayo iChickenpox mawibuka. Kodwa ngokuya then izilonda zeMpox zona ziyahluka kakhulu hayi kakhulu kodwa zicishe ifane. Hey wangithatha wasibeka shuthi nje ihlobo kodwa engasondelene kangaka omunye umpofu omunye uyidaki kunjalo nje kodwa zihlobo zona. Mina ke ngiyengithande ukuthi ke mase sinitholile la usaleke ususibeka nasesithomithi ubungozi ke baso lesifo bunganani uze wathi sisibabongile siyashesha ukuthelela sinje but wena ke ngoba ususibuka clinically manje ubungozi baso bungakanani? Ngiqale ngithi nje umsakazi iMpox akusona sona isifo esijwayelekile. Kepha ke masiseze sangena sinabo ubungozi ngenxa ukuthi siyashesha ukubhebhetheka. Sithelelane mawuseduze mawuhlala nomuntu onayo or isinqandamathe sakho uyatheleleka abantu abahlobene nawo. Ake ngiphawule nje ukuthi ikakhulukazi kubantu abasebancane kakhulu abayingane abantu abakhule kakhulu abantu abahlala negciwane lesandulela ngculazi abangayithathi kahle imishanguzi yabo. So wonke lama group abantu engibabalayo abantu labo abanamasosha abuthakathaka. So kulabo bantu ke siyaba nabo ubungozi. Kubantu abaningi siyashesha nje siphole mhlambe after 21 days kodwa kwabanye abantu uthola ukuthi mhlambe sesidlulela nasemaphashini sesidlulela nasebuchopheni naku isibindi.
Khumbuza umlaleli ekhaya ukuthi igama lohlelo ikzn.chat.gov.za sharp comma Willow Fontaine indawo ke le ngiyithanda kakhulu la ePeter Maritzburg ingaphansi komsunduze yakhe intabeni uthi uhleli la ububuka kahle lapha nobone wonke umhlaba ubuka kahle. Sibabongile ngiyayithanda into yokuthi ke ngiyakhumbula igama loku isolate la aqhamuka ngawe kakhulu ukuthi seku COVID abantu aba isolate saqala ukulizwa ngathi liyaqina emhlabeni but nala ukwakhulumisa into yoku isolate uma sesimtholile umuntu ekhaya uthi nawo mpox yiphi indlela kufuneka simphathe ngayo simgcina kanjani ukuze ingabhebhetheki njengoba nethi sifo esibhebhethekayo. I think ngoba sowushilo nje kufanele sim isolate. I think i recommendation eka NICD leyo ukuthi fanele sim isolate ahlale yedwa akusho ukuthi phela siyamcwasa kodwa senzele ukuthi angakwazi ukuthi sifo sithelele abanye abantu bomndeni. So kubalekile ukuthi ngalendlela esasenza ngayo siyamlethela ukudla siyamenzela izinto azidingayo kodwa nje ahlale kulelo room lakhe nokuthi izinto azisebenzisayo sikwazi because nazo mawuphatha izinto mhlambe ngizothina into ebelele ngazo kusho ukuthi ngoba phela mhlambe lizophuma iqhubu leli kuphuma amanzi kusho ukuthi singayithola. So izinto zakhe nje ngalendlela esasenza ngayo ngo-COVID that isolation yekufanele siyenze kodwa singamcwasi. Mhlawumbe ke ngiyazi ke ukuthi ke abanye bazoyibuza ukuthi na nangu kuphela ke njoba usho nje singacwasi kwasha kwacima but ke into ezifana nokudla simprepare kanjani khona nokuthile kufuneka prepare kona noma kusafana nje indlela kumele kwenzeke ngayo. Kuyafana akukho okuspecific ukuthi fanele enzelwe ini kufanele senze ngalendlela esizenzela ngayo nayo ukuthi simnikeze iplate lakhe adle le roomini lakhe. Yes, so akukho into specific. Umgomo ke dokotela ukhona yini manje umgomo okuthiwa ubhekene nobhokisi noma sisazama nje nilapha ngendlela ezithile ukulapha singakangene ekuthenini usuyalapheka nesengisho ukugoma ke ngoba sigoma ngithi kungakenzeki bese mase kwenzeka ke kube ukuthi but ukhona yini umgomo njengamanje? Yebo msakazi ukhona umgomo so sike sithi ke njoba adesho umama uMhlongo ukuthi labantu abasondelene nomuntu one-mpox kubalekile ukuthi bavikeleke bangahlanganyeli nezinto mhlambe amathawula kanjalo izingubo zokulala kanjalo naye lo muntu onayo i-mpox azame naye gezi izandla angaqhwandi izilonda lezi zihleli zicovered ngoba kusawumgomo lowo. Bese kuthi masikhuluma ke ngomgomo omunye vaccine ikhona nayo iyatholakala emtholampilo makuukuthi ubusondelene nomuntu one-mpox uke waba nobudlelwane naye okanye abasebenzi bezempilo nabo baba nalithuba lokugoma makuukuthi bebesondelene obesebenzisana nomuntu onayo i-mpox. Ngiyazi ukuthi njengodokotela osebenza kakhulu kulesi sigceme lesi maningi ama cases odile nawo kulawa aphawulwayo ala KwaZulu-Natal. Mhlawumbe ke uye uthi ke ekhaya kumele benze njani into yokuqala mabebone ngathi ke kule impawu oyiphawulile kukhona egcekeni onawo ama case onawo lesi sifo? Okay, makubonakala ukuthi kukhona ekhaya onaso lesi sifo njoba sekushiwo indaba ye-isolation ibalekile. Naye umuntu lo naso lesi sifo azigadi angabi uvanzi. Emva kwalokho ke lezi indlela zokugwema ukuthi abanye abantu bangatheleleki bese sizishilo nazo zenziwe bese umuntu uyakwazi ukuyiswa emtholampilo ezokwazi ukuthola usizo. Emtholampilo kuzofike ke attestwe ke kuthestwe lolu ketshezi lolu oluphuma kuona lamapanyaza lihambe liyocheckwa. Emva kwalokho ke kuya ngokuthi umuntu ugula kangakanani mayengaguli kakhulu ngoba nakhona phela esibhedlela kukhona abantu ngeke si-admit wonke umuntu ngoba kukhona abasebenzi kukhona nezinye iguli mayikhona indawo yokuba isolate siyaba isolate ikakhulukazi laba abagula kakhulu. Kepha ke mawungaguli kakhulu uyakwazi ukubuyela ekhaya uyohlala ekamereni lakho bakunakekele ekhaya nabo abakunakekelayo
bafaka ama gloves nabo bazinakekele. Nakeke. Mhlambe ke omunye umbuzo ke sengafisa ukuthi ungincede kuwo. Iyelapheka yini mpox lopukisi? Uyalapheka yini? Njoba sishilo ukuthi abantu abaningi abadingi nokuthi bathole i-treatment. Mangithi treatment i-treatment specific for mpox. Okay. So ukudla kahle uphuze Phuza amanzi. Awuthi ngiphuze. Kona kuyawasiza ngempela amasosha ukuthi awalekelele. Siphuza amanzi lawa manzi hayi la mamponjwana kwasha kwacela. Hayi cha aponjwayo awahambi kahle aponjwana. Amanzi abalekile nawo. And then ke makunezinhlungu ke siyakunikeza noma ama antibiotics magnum infection kodwa ikhona amaphilisi aqondene naso isifo lesi ekuthiwa ama tecovirimat. Absolutely. Yebo. Cha sila endaweni yesigameko manje eWillowfontein kuyila esibone khona ama cases amaningana sisibabongile engizocela ukuthi ke ukusithathe through ukuthi ke agcine eba mangaki ama cases ala kule ndawo esikuyona. Ama cases ase Willowfontein awu3. Awu3 esiwatholile and kuyifamily eyodwa kusho ukuthi ubaba umama ingane. Yes. Manje ke likhona nohlelo ngizwile kuthiwa ke seninohlelo vele lokuhambela imizi njengoba sila futhi sizobanxenxa abantu ukuthi benganixwayi mabenibona ngoba phela kulula ukuthelelana mase sesigcemeni esisodwa kungenzeka njengoba sisabona ingane iyadlala nenye ingane ayinango covid kwakanjalo ukuthi nawu uthe nalo kanti kwakusihlala isihlangene sabantu abahlale bephila ngokusebenza ndawonye ikhona nika ama programs okuhambela imiphakathi eseninawo enwenzayo ukuze sikhulume nabantu bala eWillowfontein sikhona la eWillowfontein bakwethu ningasixwayi manje sibona sifika asizilwe ngokubi. Yes ngiyabonga Mr Maphisa akhona ama programs sinento ekuthiwa i-contact monitoring. Kusho ukuthi mangabasi ufika eclinic ngosuku lokuqala singekakwazi nokuthi uyicase but suspect ukuthi you might be i-case kusho ukuthi siyesithathe ama contacts lawo ma contacts ethi abantu obuhlangene nabo ngabantu ohlala nabendlini ngabantu osebenza nabo kuthi ke mangabase siconfirm ukuthi uyi-case siqale ke sikumonitorize ngo day 1 siyakuscreena sikubona ukuthi awunawo yini ama symptoms sebese siyakumonitorisha for 21 days kusho ukuthi every day kulo 21 days siyakufonela ngoba sifuna ukudetector early mangaba sibona ukuthi okay uthi uyaqala unekhanda because iqala kube ngathi iflu mhlambe siyilandelelele sikumonitorisha ngoba sifuna lento ekuthiwa early detection kufanele sikudetecte early ngoba kade sho Dr Mkhize ukuthi abantu aba immunocompromised yiba abantu abathanda ukugula kakhulu ngoba mina ngangiphatha ngingayi eclinic futhi uyiphelele sibe sesiyake kulabo bantu abama contacts mawungena ama symptoms sithi asigome Mr Maphisa we struggled la eWillowfontein ama contacts aw refusal kusho ukuthi akavumanga ukugoma nokuthi sifuna ukubatshela ukuthi sasinabantu ama more than 200 KZN esibagomile khona oyedwa ke wabuya wathi hayi after ngomile nginalokhu nalokhu akekho umuntu oke wane side effect yomgomo so umgomo is very safe so siyabacela siyabanxenxa abantu base Willowfontein ukuthi abawuthathe lo mgomo usafe. Yebo hayi impela nami ngisho kanjalo la kwabhakapa bathi kwabhakapa la esikhona hey bafowethu machita aniphumeni phela lenza njalo bafowethu nje ama cases ke etholakele la ubungozi bungaba khona eduze kwakho kodwa mawusuke usugomile bungacishe bungakulimazi kangako mhlambe dokotela awuku ubasuse mhlambe ikhala ngoba abantu banokusaba lento yokugoma angazi ukuthi kwathi makufika ukugoma no covid kwaba nento eziningi ezishoyo abantu into efaka ukugoma nje sebeyabisaba awukubatshela ukubaleka kokugoma nanokuthi ba safe kangakanani umuntu osuke egomile. Siyabonga msakazi. Indaba yokugoma ngempela ngiyawusola nawo social media ngoba kuningi misinformation ebakhona lana nama conspiracy theory ukuthi ukugoma kwenzani kwaqala ngakho uCovid abantu bekhuluma izinto ezingalungile ngomgomo so umgomo ubalekile ngoba njoba sihleli sonke la sagoma siseyingane sigomela oTB sigomela omeasles ingane zisagoma namanje ngoba awukwazi ukuregister esikoleni ungenalo ikhadi lokugoma ngoba phela
it's a public health issue uzothelela abanye so ke sangazi manje sekusuke lapho abantu bawusaba umgomo ngoba phela sake sagoma nangaphambilini sangavela lutho so kubaluleke ngempela ukugoma ngoba futhi kumahala abunabo umngozi imigomo isuke ihloliwe absolutely no siyabonga kakhulu ngiyathemba ke insizwe zakabhaka la eWillowfontein bayayizwela ke abafowethu asiphumeni ke abafowethu siyolithola usizo ungaze uthole uMpox ngoba ubhlungu wona ngiyathemba bazoyiveza izithombe la escreenini eyivezayo ukuthi siyisifo sona sithi mase siqaqele kahle sesigcwele umzimba wonke ngoba siyagcwala nomzimba wonke kwesisikhathi esingathi sibhlungwana umlayezo wakho okugcina ke sesibabongele ngiyazi uyafisa nokukhuluma nje nabantu bakwaZulu Natal ubatshele uba wena uphethe lezi zifo lezi ngempela ke lezi egijimayo qaqaqaqaqa ngokusheshsha ungathini umlayezo okugcina wakho ofisa nje ukushayela ngawe sibhekile umlayezo wokugcina ukuthi KZN umgomo ukhona usakhona awumningi wona kodwa ukhona nokuthi siyacela ngoba nje kade sisho ukuthi ziningi izifo ezithi maziqala zibe ne-rash sicela phela singabasebenzisi oDr Google okay ikhona imtholampilo asihambe siye emtholampilo sizokwazi ukusizakala ngingesabisanga abantu base KZN but sibe nawo ama-deaths kule outbreak ya last year so kusho ukuthi ngoba phela ubona i-rash uyijwayela uthi hayi angeke ngifake icalamine ufike so complicated kanti vele unezifo zamahlala khona kuvele kube worse so akhona ama-deaths akusho ukuthi sona kuyisifo esingeyona ingozi kodwa if njengoba siyagula phela siney'fo zethu siyofika kuwena unfortunately wena mhlambe uloku street ekhaya ufike sekulate kungenalutho esingalenza ngiyabonga ngiyababongela abantu bakwaZulu Natal kakhulukazi abala uWillowfontein yipho nje indawo esayithola kuyo nala ePietermaritzburg Ejika Joe bathi sejika Joe kodwa lapha edolobheni naseGrange naseGrange bakwethu Pietermaritzburg siyanicela ke bakwethu mawusola nje ukuthi khona okulumalumayo noma ikhanda lelishoyo noma umkhuhlane ungathathi risk yokuthi uzwe ulinde dokotela useshield mayisheshe yabambeka ayibi inkinga kakhulu kodwa yona ingenzeka igcina iphume esandleni mawukuthi ke uyayiyekelela kanti phela isifo esingagcina sikubulala singekho isidingo mawukuthi uyiyekelele isikhathi eside ngiyibeka kahle dokotela injalo absolutely cha siye sithi masithola ithuba ke nawe ngoba usuke enyuvesi udermatologist uyikho konke nje lokho yokubala sale sesithi asingaliyeki ithuba uba sikutholi kalula namhlanje ngiyazi ukuthi abesikhumba bahlali besithinta ngento ezihlukahlukene zesikhumba nawe uyofike kusibambele lapha usibambele lapha ngeke nguyeke ke mase ngutholile ngakulolu hlaka lesikhumba kodwa ngiyazi ukuthi njoba ke besesikhathini la kuphuma khona ilanga kakhulu wawuke wasitshela kubalulekile isiprotect isikhumba ezintweni ezifana nelanga nani ngaphansi kwaleso sigaba ungathini umlayezo wakho njengoba sathi kuyashisa manje endaweni ezihlukahlukene ikakhulukazi la kwaZulu Natal sibonke ke Mr Mapisa nokubalekile ukuthi sizivikele elangeni ake ngiqale la ilanga siyalithanda kumnandi makunelanga in fact nelanga nje liyasiza naseyifweni ezifana no depression ngoba kuphuma ama-endorphins ama-hormones lawa esenza sibe happy mase kuyisehlo yini esenza sibe happy ama-endorphins kaze ngiyophetha inqwaba mina badinga ngizobathi nje tshana ama-endorphins ekumnandi lapha ngiyafunda so ilanga futhi lasiza ukuze sikwazi ukukhiqiza uvitamin D yebo kodwa ke yonke into mayise isi-excessive ayilungile so ilanga nalo kufuneka siligweme ngoba liba nabo ubungozi ake ngithi nje mawune namabala amnyama nje ongawathandi liyawenza abe worse so kubalekile ukuthi uligweme ufake isunscreen noma uhlele endlini ngoba ama window lawa amafastela nawo ayayingenisa imisebenzi lelanga and then emva kwesikhathi kinalo liyenza futhi kube necancer kukhona futhi nezinye izifo ezifana no lupus ezenziwa zibhebhethekiswa ilanga manje ke ngizama nje sengiyayifaka nale ngoba ngiyazi nabantu besikhumba ubuhlobo phakathi komsebenzi wenzayo nakho ukutreata uMpox kade sikhuluma ngawo buhamba bufikephi
ngicela aphinde ngizwe la ingathi ke vele lento ivela kakhulu esikhunjeni Oh, yebo, and then ke yebo. ku Mpox lo kade sikhuluma Yebo. ngawo ngiyaxolisa ukubuyisela emuva sengiyakhumbula nje phela ukuthi wona ke uhamba uphele ithini into yawo nesikhumba. Okay. So esikhumbeni nje siqale sathi nje uqala kuba ngazi ukuthi umkhuhlane ube nekhanda kube ngathi umphimbo. Esikhunjeni mawunebala elikhanyayo uqala ubone amabala abovana. Okay. Kodwa ke mawinduni yamanzi angabonakali. Emva kwalokho isigaba esilandelayo kuba ke iqhutshana amaqhubu. Yes. Emva kwamaqhubu bese kuba amapanyaza anamanzi. Emva kwamapanyaza anamanzi bese banobovu angathi ayikhanda nje bosho emva kwalokho ke aqhume enze izilonda ivamise kakhulu kuba sebusweni nasekhanda ake ngithi nje umzimba wonke izandla kakhulukazi inyawo nezitho zangasese Engibona omunye kugcwele nasebusweni emlonyeni kuyahlasela kusho ukuthi yonke indawo namehlo namehlo. Ayike ngiyafisa nokuthi ke ngikhule emakhaya kuhlanganiswa inqwaba yo cream ngiyakhumbula nespirit sasize sifakwe ukuze abantu bebe impofu kwakubukeka ngathi mabeyigcobele lento ukuthi bagcina bempofu abantu beyilambeleke lento yokuba impofu kodwa iningi labo bantu mangilandelele bangisaya le emakhaya sebemadashadasha lapha ezikhunjeni uthola ukuthi kunembala eminyama manje simnyama kakhulu eminye ehlukahlukene engathi bashile mangilandelela ngiyafisa ukuthi ukusiqwayise noma usiqwashise ngalokhu kusebenzisa lezi ngizokubiza ngezitaqoyi ngokuba ngilalika igama engilaziyo kodwa kuhlanganiswa yonke into ongayicabanga yokugcoba kufakwe kwakufakwa ngisho ispiliti ke ngiyakhumbula uba nami ikhona lapha egcekeni ekhaya engangizazi ezayilokhu zihlanganisa ebese nuka kamnandi nuka ispirit ubone nje wazwana wamnandi lo muntu bese igcobile ke lento bathi ukuphafa abanye bethi kuyini kodwa kwakukuningi nje kwakuhlanganiswa ubungozi baleyo nto leyo ngiyazi ukuthi amanye ama products awukwazi ukuwasho la emoyeni ngoba singaboshwa phela mase siwasho ngamagama kodwa ubungozi nje bokuhlanganisa yonke lento le ndawonye bese uyigcoba ebusweni ngoba uthi ufuna ukuba impofu ungagayida uthini lapho. Ngiyabonga Mr Mapisa. So lo mbuzo ushoyo ubaleke kakhulu ngoba ngeke ngithi uNkulunkulu uyi-master scientist. Ngoba njoba asidala saba ama-Afrika saba la eAfrika ilanga lase-Afrika liyashisa kakhulu. So wayesesenza thina sabantsundu. Okay. Mawungabheka nje nehistory yezinwele zethu there is a reason ukuthi izinwele zethu zishwabane kanje kodwa sikho lapho. So wayenza ukuthi sibe ntsundu wasipha lo dye wabamningi kuthina ekuthiwa i-melanin. Okay. Wenza sivikeleke kuyilanga leli elishisa kwisebe kangaka imisebe le so ukuza ke lapho ko cream ngoba ukufika kwabantu ke laba base Europe bafika basicwasa basibukela phansi nabantu abantsundu babukeleka phansi abantu abaningi bangazithanda bona njengakho nje nokuyicwasa ukuthi inwele zethu zishwabene sizizame bese siyiqondisa ke yebo ngakho konke zinhle mphathi zinhle babonile so nje into efanayo nami nakho ngisifakile so into efanayo nje leyo nokuthi sizishintshe sibe mhlophe kakhulu lokho kuyinkinga kakhulu ngoba manje uyapla lo melanin njoba sifaka la cream suke besusa lo melanin lo osivikelayo then isikhumba sethu sesinqunu asisavikelekile sekulula ukuthi sisheshe sishe sibe bovu siqale sibe bovu engazi ukuthi esiyathoseka emva kalokho bese siba nezihlisa sesiqalile necancer yesikhumba ebangelwa yibo o-cream sayibona abanye baze ba cream ngisho nasemzimbeni ngoba phela akafuni umzimba ushiyeke wawuyibona impela umnyuse umpofu ibhadi kodwa izandla zethu andizi uthole lapho usukuvela ke ama stretch marks umzimba usheshe nje uguge untengantenge uvele nemthambo uyabona abanye kunana amaphilisi athile ababewathatha kuthiwa azokhipha thina sake sadlala omunye le emakhaya wayesiphuzisa amaphilisi ezinje athi nizophuma uboya lapha sawa genqa amaphilisi amaphilisi bayawathatha even nama drip lawo
Mawubheka odokotela besikhumba abaningi abawenza ama drip ngoba bayazi ukuthi anomgozi. Abantu bafuna ukuglowa and afakwa izinto ezifana no glutathione, ama steroids, izinto lezi ezigcina zinobungozi kubantu. Mhlambe ke ngoba ngiyazi ukuthi isikhathi ke asisekho ngakuthina manje umlayezo ongakungidlulisele wona ukukhuza abantu futhi ubanike iclue uyize noma ungeze ukwasha amagama lezinto abayigcobayo kodwa umnike iclue ukuthi yabona lokho kunombadlano nje ngoba ngiyazi ukuthi siyasaba phela ukushiya igama kodwa nje ngiyacela ukuthi ubanike iclue lezi zinto igarden njengomuntu obhekelela isikhumbo bazi ubungozi bokufaka noma yini esikhunjeni. Ngaphambi kweclue umsakazi lana ku Department of Health ababaningi odokotela besikhumba. So ngizama ukuthi njoba bengabaningi baningi abantu abaku waiting list abalinde ukubona udokotela wesikhumba. Izifo ezinye uthola ukuthi zisesikhumbeni kanti zi-affecta izinso njengolupus, affecta ama lungs, amaphaphu njengosarcoid. Uthola ukuthi lo muntu uku waiting list ulinde ukubona udokotela wesikhumba. Udokotela wesikhumba usadila nalabantu abagangayo abakhrimayo bavalelela abantu abagula ngempela okuthi lenkinga yakhe ebonakala isesikhumbeni ingagcina imubulala. So into nje mawukuthi uyayifaka mhlambe uthi uzama ukususa amabala noma uyazicobela nje mayike yaqale yakhanyisa leyo into ngeke igcine kahle. So noma yini oyisebenzisayo akufuneke ishiye ibala lakho. Baqala nje abantu bathi awusubampofu kangaka. Yebo. Sekuyonakala. Emva kwalokho ngeke usaphinde sisalunga isikhumba. Singazama kodwa nje ubona futhi nanokuthi njoba bengishile emzimbeni kuphuma ama stretch marks, kuphume lama veins esithi ama spider veins. So ama clue lawo. So nje into nje mayinehaba. Ayizohamba. Isolo ukuthi hayi. Manje mina ngizothi khona enye eshintsha amehla bemhlophe qwa. Ngizama leyo ke kule insuku ngizama uba namehla amhlophe qwa. Cha dokotela siyazi selokhu sikutshontsha njalo ngoba ibalekile sihlale sixoxe indaba yesikhumba ba ngiyengizwe futhi ukuthi isikhumba iyona nto enkulu kunayo yonke emzimbeni isitho esikhulu kunazo zonke emzimbeni. So umuntu ofundela isikhumba uyena dokotela ogqilazeke kunabo bonke labanye inhliziyo obuka into encane lapha ufunde ngenhliziyo ufunde ngomqondo umqondo ulapha kuncanyana isikhumba sisuka kubhozo siyophuma le phezulu. Kunjalo futhi isikhumba siyiwindow nje basishilo. Siyakwazi ukubona izimpawu esikhumbeni ukuthi inkinga yakho ikhona nasemahlweni, ikhona nasebuchosheni, ikhona nasenhlizweni. Ngesikhumba. Ngizokulanda ngelanga uzosixoxela ngeinwele ukuthi indaba zaze zashwabana. Seyixoxa ke le ndaba. Ngiyayithanda neinwele. Kodwa ke sibonga isikhathi osinike sona sisazoshintsha ngikhumbuzisa umlaleli lapha ekhaya ukuthi igama lohlelo kzn.gov.za silishaya bukhoma sila endaweni yase Willow Fontaine nokuyindawo ke la ngempela ebesikuthatha ukuthi indawo yesigameko nokwindawo la kwenzeke khona isigameko saye uMpox nokuyike yikho ke sithe namhlanje uhlelo sizolushayela la ngoba siyafisa ukuzokhuluma nabantu bala kwaBhakapa besho njalo umfowethu wathi kwaBhakapa khona la eWillow Fontaine sikhulumisa ukuthi bafowethu iMpox ama cases kusathathwa ukuthi amaningana la atholakele khona la endaweni yase Willow Fontaine ingakho ke sithi asiqikelele sibamukele nabezempilo mabefika kuthina bezosilapha noma bezoxoxa nathi ngeindlela ezahlukahlukene. Ngiyazi ke ukuthi ke ziningi izinto esikhuluma ngazo la namhlanje kodwa ke ngizothanda futhi ke ukuthi ke ngikhumbuzise umlaleli uthi igama lohlelo kzn.gov.za ngesonto ngolwesibili sizobe sikhona noma kanjani lapha ya ePrincess Magogo zizobe ibuya ke lapha ya ePrincess Magogo njoba ke ama CHWs community health workers azobe eqashwa ngokusemthethweni emva kweminyakanyaka kwakulokhu kuzanywa ukuthi nabo bengene bebe nale status sokuba permanent la KwaZulu Natal kodwa ke udaba lizobe lixoxwa kahle kakhulu lapha ya ePrincess Magogo njengoba phela umnyango omkhulu lo umnyango oqashayo siqasha abantu abaningi kakhulukazi futhi kule nyanga uJanuary baningi kakhulu abantu abaqashwe ilomnyango so wabona ke nawo ama CHWs community healthcare workers okwabantu ababaleka kakhulu kule ndima yezokulapha KwaZulu Natal ubona bakwazi ukungena umuzi nomuzi umgwaqo nomgwaqo bekwazi ukusiza abantu emakhaya sobona ke uhlelo lwakhona sizolilandela duze ke ngqongqoshe
nika ke incwadi ngolwesibili zokuqashwa ngokugcina ngalokho chitha isikhathi nginensizwa la esilokhu ngibuka nje ukuthi hey wena ngiqalise ngiyafuna ukubathatha labantu manje sitshela ukuthi ubani okabani wenzani la eminyangweni. Ngibonge baba uMaphisa, ngicela ukubingelela kubabukeli nabalaleli balolu hlelo oluhle kakhulu lomnyango wezempilo. Igama nguNkosi yakhe ngwakahlela, ngiqhamuka eMgungundlovu district, i-department yaka health. I-position ngisebenza kwa HAST. Yes. uHAST ke u-HIV AIDS, STI and TB. Mina ke ngingu-TB supervisor. Wena usifo sofuba nje. Yebo. Ngizwa kuthiwa ke lapha na uyayithi mawuze ku-interview awungathathwa masingaze sikuphathe isifo sofuba. Iqiniso lento. Hayi ngeke Akunjalo. akunjalo. Sasaba phela ukuya kuma-interviews sibona ekuzothiwa wena yakuphatha cha phuma. Ufuna umuntu ozokhuluma into ayaziyo la. Asifuna inzwa bethi. Ukhulume ngento oyizwa abantu bekhuluma. Cha mfowethu siyazi isikhathi eside la KwaZulu Natal sikhuluma indaba kaPrEP. And ngiyazi uhlelo oluhleli phansi kwenu ke lelo PrEP. Sikhuluma indaba kaPrEP and abantu banakho ukuyidida ngethuke kabi ngikhuluma nezinsizwa ezidume kakhulu la kwindima lezi yokuchitha izungu. Zingixoxela ukuthi uPrEP uzosebenzisa kanjani lo yiphilisi. Bethi bona hayi uthi mayisayitholile nje ingane abona ukuthi hayi ngeke ziyakhala athi iphilisi u1 kaPrEP ebese yangena. Ngase ngithuka ukuthi hayibo kanti ngempela ufuna ngabe usebenza kanjalo ni uPrEP lo. Ngizocela ke emakhaya ukuthi sizokhuluma ngetopic ethanda ukubabucayi ngoba ibuye ithinta izinto zocansi. Siyazi abanye uthola balalele bahamba nezingane emotweni, abanye balalele bahlele endlini nezingane. Umkhulu usesaba ukuthi lapha bafana basebekhuluma ngalento ngizothina ezinganeni kunezingane la. Siyaxolisa, siyacela kodwa nisivumele ukuthi ke sikhulume ngalento ukuze abantu bayiqonde for what it is ngoba isikhathi esiningi sayinyanyalatisa izinto singayikhulumi ngokugcwele kanti ayifiki umlayezo ngendlela ecorrect. Mhlawumbe ngakungithatha ungibeke ke uyini uPrEP? Ngibonge baba uMaphisa. Njoba kusho igama uPrEP uma ngabe silisho liphelele, this is a pre-exposure prophylaxis. Okusho ukuthi la uthatha imishanguzo. Uma ngabe ukuthi uHIV negative, shutha awunalo igciwane, ukuvikela ukuthi lingakungeni. Njoba nje kuthiwa pre-exposure, ulithatha nje uma ngabe ukuthi nje uyazazi ukuthi usemathubeni ngoba siyasazi ukuthi isifo sika HIV sithatheleka kanjani. Isikhathi esiningi sihamba ke ngokocansi. Bonke nje umuntu mangabe uzazi ukuthi usengozini noma useriskini, then ke kukhona lo hlelo. Umuntu osengozini ngoba nafuna sikubeke lo mnuzi ngisengozini kanjani? Umuntu osengozini onjani? Okay. Ngicela mhlawumbe ukuhlehla kancane baba Maphisa. eSouth Africa country enabantu abaningi asebengeniwe ilesifo sika HIV noma igciwane la khona. About 8 million. Uma ngabe ke labantu bebuka ke be8 million, kusho ukuthi wonke umuntu omdala nje ozibandakanyayo ocansini, abantu mhlambe abahamba gay, abantu mhlambe abantu besilisa abalala nabanye abantu besilisa, nalabo sebeshintshile abawo transgender, bonke labo bantu including ama teenagers ethu ngoba nabo phela sizobheka kubantu abadala uthola ukuthi nabo sebeqalile bayenza ucansi. Angithi sithema siya ezibhedlela ngoChristmas sathola abantwana abano 14 13 years ukuthi nabo bakhulelwe bayabeletha kusho ukuthi nabasuke sebeyiqalile umshikashika wocansi. Ufakazi nje loyo baba Maphisa, ngiyabonga kakhulu. Ufakazi nje loyo ukukhombisa ukuthi phela nabantu abancane funa singabashiyi ngaphandle, bonke abesilisa nabesifazane ngoba nabo basemathubeni ukuthi lesifo singabathola. Ngiyacela nokubuzela laba ke ngiyazi ukuthi ke akukabi itopic abantu abafila comfortable ukukhuluma ngayo. Khona laba abasithi badayisa ngomzimba noma bahweba emgaqweni angazi igama eli-right la khona lephi. Nabo ke bangenzeka babe sebungozini. Ngiyabonga baba Maphisa, njoba ngeke ngasho wonke umuntu ozibandakanyela ngoba isikhathi esiningi uHIV uhamba manje ngokocansi njengoba nabo beyangabadayisi basemgaqweni. So kuyenzeka kokunye noma ngabe uyafisa ukuthi azivikele kodwa mhlambe ngoba usuke efuna imali noma nomuntu asebenza naye athi mhlambe cha ucela ukuthi singakusebenzisa into zokuzivikela unemali bese iyakhuphuka. Siyazi ukuthi abantu balambile. Umuntu wesifazane usuke sezoyivuma into enjenganaleyo bese basemathubeni amaningi ukuthi simngene lesifo. Singathathi ke njalo ukuthi laba semgaqweni kuphela khona ba ngizwile kukhona sebeyishana sendlini uthola ukuthi indlu nje impela enhle umuntu athi hayi kodwa yena wenza umsebenzi ofanayo. Ngibona ke abantu esikhuluma ngabo baku high risk. Yebo. So ke lo PrEP ke lo usebenza kanjani, ngiwuthatha kanjani, ngifisa ukwazi ukuthi ngiqala ngenzeni ngaphambi bangikwazi ukuthatha
odla prep ngingahamba nje ngiye kumfowethu odla prep ngithi indoda sengithole nayo intombi la awungishaye ngo prep owodwa iphilisi ngingene la intombini kwenzeka kanjani? Okay. Angibonge njengoba sishilo ukuthi inhloso yawo ukuvikela ukuthi umuntu angangenwa igciwane lika HIV. So kushuthi ngaba sifuna abantu aba HIV negative. Okay. Siyacela ukuthi abantu bafisa ukungena kulolu hlelo lika PrEP bahambe baye ema-clinic. Okay. Mangabe uya e-clinic ufike e-clinicini kube uhlolwe sibiza ukuthi screening. Yes. Uzofanele uzutest nano HIV. Oh yes. Mangabe usutestile u-HIV waba negative ungenalo igciwane. Then watestelwa wascreenwa nakulezi ezinye izifo okungabe mhlambe o-STI o-TB mangabe nje ukuthi ke usulihambile lonke lelo hlelo and uyaliphasa yes sekufanele ukuthi ungene then ke kuzobe abezimpilo sebekuyalela ukuthi ke sinenhlobo ezimbili zika PrEP okay oqala amaphilisi adliwa zonke izinsuku lamaphilisi awukuvikela okay kodwa ke awukuvikela nje so adliwa zonke izinsuku and lawo maphilisi ke ngenhlanhla atholakala kuwonke ama-clinic bese kunesikhathi nje wona kaqalile ngicela ke sigcile kule philisi ngoba ilona abalisebenzisa kodwa abalisebenzisa wrong ngiyafisa usigayide kule part yokuthi ke lithathwa kanjani ngoba njoba ngisho ngathuka mina insizwa mazithi sivele zithi gamba bese ziyangena kanti ngokuzwa kwami kwakungathi kuneyinsuku ezithile ze window period ekufuneka uqale uyithathe zona ngaphambi kokuba uqale ukuyibandakanya awungithathe through nakuleyo part njengoba ngiyabonga nakuloko futhi babamaphisa njengoba usho nje impela ukuthi iphilisi lithatha isikhathi esithize emzimbeni womuntu ukuze lisebenze okay so njengoba ke sinikeza nje abantu siyasiba advise ukuthi kuyakufuna iphilisi leli ulidle njengoba usuke uyaleliwe ulidle zonke izinsuku onikezwe zona ngicabanga ukuthi mangabe ngaphosisi kuba emva kwamasonto amabili usuke sesine show ukuthi useungabe usuvikelekile kodwa ke futhi nakhona kusho ukuthi mangabe usudla leli philisi usuvikeleke unomphela siyacela ukuthi usebenzise nezinye indlela njengokusebenzisa icondom ukuze wenze sure ukuthi uvikelekile kulezi ezinye kodwa nje sicela abantu amaphilisi lawa bawadle ngendlela lena abasuke beyalelwe ngayo hayi lena oyishoyo ukuthi insizwa ziyazibona ukuthi hayi ngoba namhlanje sizoya emidlalweni bese seyaliphuza noma mhlawumbe aliphuze ngakusasa kanti sale ngayizona lomvusa nkulu hayi ngeke bathanyele uqala kaqaba bese shona khona ingozi ke leyo ndlela ngoba ke lizosuke lingabikho egazini ngesikhathi elifunakala ngayo bese umuntu bese yathelela absolutely ubusana kwesibili ke indlela yosebenzisa okay indlela yesibili ke baba le yamaphilisi ke akubona bonke abantu abaqualify emaphilisini nabawathandayo abanye abantu abathanda ukugwinya zonke izinsuku amaphilisi okay uhulumeni kusethe ukuthathela inye igxathuke lana ke manje sesizamela khona ukuthi ke kunomjovo igama lawo kuthiwa uLena Capavel ulena ke wona ulinde ngabomvu le muhle ngento eyodwa ke wona ngoba ke uhlala isikhathi eside egazini umuntu so nje uma ngabe uthathe ngendlela nemiyalo yonke uthi ulena kuyakube inyanga ezu6 usegazini then uphinde after 6 months wona ke kuyakube lula ke njengoba uthola nje uma ngabe usesikuhlolile nakhona waphasa caca ukuthi uyaqualify le test oyifakayo ube negative for HIV ungabi nazo zonke lezi izifo bese uyangena ke kuona ulena mangabe ungena ke kulena uthola nje imjovo emincane emibili ujova nje la ama site okujova kungaba sesiswini ujove nje kancane 1.5 le mjovo bese ke noma kube la ngemuva engalweni noma kube la esinqeni kodwa wona umehluko ukuthi lo asiwufaki ke manje deep uye kwimuscle subeka nje la emafutheni ngaphansi kwesiqala 7 days ngaphambi uqala umsebenzi ngokwade uphuza iphilisi bafuthi usukuyenza into ukuthi uvela ulishaye ngalelanga usuyangena lingequsuku makwequsuku ukuphinda futhi another 7 days ulinde futhi umjovo wethu uzoqala noma kanjani ngoFebruary sizawubona ke kodwa endaweni ezithile bazobe befika besjet uzotholakala kodwa akhona ama clinic azoqala ukutholakala sibonga kakhulu ngesikhathi sakho hlala usipha sibabongela ngiyazi ukuthi ngubambile nawe namhlanje la ngoba ubambela ungqongqoshe njengoba engekho nje la namhlanje umuntu omkhulu kakhulu kodwa ke ama topic lawo enihambayo nanini wafice endaweni ezihlukahlukene ukuthi abantu banakho ukusebenzisa izinto begcina bengayisebenzisi ngendlela correct insizwa le ngizocela ukuthi ingakahlali naphansi vele igquma ihlanti uba nokabani yenzani la eminyangweni sebingelela bathwame igama lami uThoba nokaChaba ngisebenzela la umnyango wezempilo khona la KwaZulu Natal lapha ya
phansi kohlelo lwaka School Health Services assistant director wakhona ke ubhekelele nje kwaZulu Natal yonke iphelele. Ngiyazi ukuthi iHPV sesikhulumise kakhulu kodwa akubi enough njoba ivulwa nje izikole kwenzeka into ezihlukene niyaqoqozela abantwana ukuthi abahambe beyogoma kwenze ukuthi akwenze yini iHPV mawungakuchazela umuntu ongazi. Siyabonga kakhulu. iHPV lena ke kuthiwa ke human papilloma virus okwesingisi okuba lamagciwane lawa ke maningi akwazi ukuthi ke azenze icancer kakhulukazi noma izobuhlobo uneyinhlobo ezahlukene ke za umdlavuza ngaba ke owesibeletho ngaba nawo khona ukuthi umphimbo wesiso wayonke kodwa iHPV virus ke le ehamba ehlukahlukene kodwa mase ukuthi le ondene nasesikoleni ke thina ke sihamba kakhulu kule ethiwa ke enotype type 16 and 18 uyiyona ke emele kakhulu ukuthi high risk ezinye indlela ke yona ebanga ke umdlavuza womlomo wesibeletho ingakho ke thina ke silapha ku HPV ukuthi sesifike leso sikhathi ukuthi kuvikeleke abantwana ngoba ukhoza wenza icancer ke ukuhambeni kwesikhathi noma umdlavuza ukuhambeni kwesikhathi empilweni somuntu. Umntwana ke intombazana ongayitholanga lo mgomo ibuphi ubungozi angabhekana nabo? Ubungozi babo kakhulukazi ukuthi umntwana mangayitholi lo mjovo kubalekile ukuthi awuthole ngoba ngenzeka ukuhamba kwesikhathi empilweni ebe nomdlavuza wesibeletho ngokuba nomdlavuza wesibeletho nomlomo wesibeletho ke kungenzeka ukuphoqeleke ukuthi manje aye kodokotela begcine sebethi ke hayi sasikhipha lesi sibeletho manje ngenzeka futhi mase kufanele ukuthi ekhulelwe sekufanele ukuthi mhlawumbe abelethe asakwazi ukubeletha ngezinye indlela ke manje sekufanele ehlinzweke kuyingozi kwayikhona lokho emntwaneni ingakho ke kubalekile nanokuthi ke mayoyithola le cancer iyakwazi ukuthi ihambe phela iye kwamanye amaphathi noma umzimbeni yonke igcineke umntwana eselala esibhedlela noma esemdala kungasafanelekile ingakho sithi asikuvikele kusanesikhathi lokho sibajove bese bancane labantwana. Ngiyazi ukuthi ekusebenzeni kweni kuba khona ukubambisana nemindeni yabo kabantwana ukufuna nithola imvumo kubazali mhlawumbe ungathina umlayezo ongawudlulisela kubazali ukuthi bekwazi ukunika phela imvumo loba kuba namapheshana athile kufanele beniwase kubona emakhaya beninike imvumo zokuthi nikwazi ukusiza abantwana. Ithini uhlelo lapha? Uhlelo njengamanje sesiqalile impela esikoleni siyafika siyaphuthuma nangonyaka ophelile ukuthi ke sihambise amaphepha okucela izivumo kubazali khona ke sikukhuthaza kakhulu ukuthi ngoba phela sikwazi ukuqhubeka simgoma umntwana umzali engasivumelanga ingakho sithi sicela ukuthi bonke abazali bonke bala kwaZulu Natal nje kungasanodwa ezinkalweni zonke ezahlukahlukene ukuthi abasinikeze imvumo benikeze umntwana ngoba sibilela impilo yakhe umntwana thina ngoba bela kuthina nje empilweni badalelwa khona ukuthi sibanakekele iyona ngxenye yabo ukuthi sicela yonke indawo ukuthi imvumo asayinwe kusamanje behanjiswe esikoleni ukuze maqala uhlelo kube sekuthi ke sebeqedile nathi asibi nazi inkinga sokuthi siye esikoleni esisodwa siphinde sibuye kanjalo nabantwana ukuthi bebakhumbuze abazali ukuthi abasayine nothisha ngokunjalo ngoba siyasebenzisana kakhulu nomnyango wezemfundo nazo zonke izinhlaka zomphakathi. Ngiyakuthanda ukuba lento uvela uyithatha uyigoqe ngeminute uyenze ibe yinhle. Umlayezo ke manje ofisa ukudlulisa ngaphansi kwalesigaba nokubakhumbuza izinsuku ke manje ukuze lesikhathi singasekho ngakumina izinsuku okuyizona enigoma ngazo ini wonke nje umlayezo bangaphansi kwalokho. Siyabonga kakhulu. Isikhathi ke manje ngoba kulonyaka sekuhleliwe nje uzoqala lo mkhankaso ezikoleni zonke ezisemabangeni aphansi ubizwa ukuthi ugrade 5 fike sibheke wona kakhulu mase ukuthi no grade 6 no 7 la basalela ngephutha noma ngenxa ukuthi babegula noma bengekho esikoleni ngezathu ezahlukahlukene noma mhlawumbe abazali bengasayinanga bengatholanga ithuba sibabheke bona ke labantwana ke laba abaneminyaka kakhulukazi eminyakeni ewu9 kuya ku14 noma ku15 siyagcina ke lapho kwamanje ukuthi sibagome ke kuzona zonke izikole zikahulumeni nalezi ekuthiwa ama special schools vese nakhona kusengaze uhulumeni ngathi sesikhathi samanje sizohlela lolu hlelo ukuthi lihambe ngendlela abezempilo sebephumile inkalo zonke ukuthi ke manje ke asibambisane sihambisane siphilise labantwana kodwa futhi siphinde sinqenqe ukuthi abazali abaphinde futhi benikeze abantwana amakhadi emgomo ukuze sikwazi ukuthi sibhale nakuwo phinde futhi kubonakala makukhona imigomo esalele ngemumva ngoba phela ukuvikela izifo ikhona sikuzele khona ngoba asifuni ukuthi isizwe sizayo mase sithola sesiphangalala okunye ukugcina mphathi wami ukuthi sikhuthaze nabazali nabo bonke abantu besifazane nje impela kwaZulu Natal ujikelele ukuthi nabo abaye emaklinikhi noma emtholampilo yaseduzane ukuthi beyobheka nayo le HPV ukuthi bayobheka wenza lento ethiwa iPap smear. Absolutely.
ngoba nakhona fanele itholakala ukuthi ngaba yikho yini ukuze mhlawumbe ubonakala ukuthi ngabe ingozi ngaba ingozi ngakho kwazi ukwenza umdlavuza ukuze besheshe betholakale usizweni. Ngiyakwazi umsakazo ngakhuluma kuze kuse ngoba ama-minute ami wasangivumeli ngicela ukudedela nawe nje okugcina ngivalelise kuwe ngithi kuhlale kumnandi uxoxa nawe. Siyathokoza. Absolutely. Ngalesikhathi ngikhumbuza umdlalo sekhaya kamlohlelo.co.za. Shamnandi Sly Willow Fontaine samba nani ke namhlanje asiniyekile simphethe ke nodadewethu kuyena ke ozoka sithi nje nti kancane ezintweni ze-nutrition ngoba ave ibalekile ngiphatha kabi njalo uma nginawe bakunika sekuselo 5 minutes kanti wena ukhuluma indaba enkulu indaba yokudla kodwa ngoba namhlanje isikhathi nawe sibe sincane ngizokudinga ukuthi maduze sikubuyise namhlanje nje awushethe ubani okabani bese uyasho ukuthi wenzani la eminyakweni. Sanibona ngibingelela nababukeli nabalaleli igama lami ngoSandiwe ngwakaMoneri ngisebenza khona head office ka nutrition uhlangothi nje libhekelene ukudla simqala nje umuntu esakhulelwe azabe mdala sifuna nje abantu bala eSouth Africa la eMgungundlovu la eWillow babe ne good quality life impilo nje ende. Sibuya ku December abantu bebedla zonke izicofi lezo ongayicabanga bathi manje sengifuna ukubuyela emzimbeni wami nami ngibuyele ngibe yiputhu nonwana ungamiyala uthini umuntu kakhulukazi ezintweni ezithinta ukudla. Kuningi ke singakhuluma ngenxa yesikhathi ngizozama ukugoqa. Siyakujabulela kodwa ukuthi abantu banesifiso sokunciphisa imizimba futhi bawe ukuthi ngoDecember bebedla ngendlela abadla ngakhona. Ngiyafisa kodwa ukuphawula ukuthi sinenkinga ngempela ke yokukhuluphala kakhulukazi enganeni. So thina sabadala uma sifuna ukuthi after i-festive sibe sigada ukudla kwethu kuyinto enhle kakhulu leyo siyakuncoma. Into esingayigcizelela kakhulu ukuthi sehlise ngizochaza ngithi nje sidla ukudla okubalansile. Okay. Emase sukudla okubalansile kukhona lezi zinto ezifikayo kuthiwa idla ukudla okuthize mhlawumbe idla cabbage soup mhlawumbe idla lokhu kuphela ukudla siyakudinga still ukudla okunemsoco ehlukahlukene. So ngingabala ukuthi ukudla kwakho akube nakho ukudla okunema veggie kube nawo ama fruits because sithola into engafani ama vitamins ama minerals siyawadinga nabo mbox bakhona siyawadinga lawo ama vitamins ukuthi asisize ukuthi usheshe uphole mawungena ula siyadinga ukudla kube khona starch yizi starch ke sidume ngokuthi siyakhuluphalisa after i-festive season asisho ukuthi kuyeke ukudla okune starch njengophuthu but esikufunayo ukuthi yehlisa isikali ngoba uphuthu lolufuna sikunciphisa lesehlise bawulibuka nje ngoba ngilishaya iqonge nje eplatini uphuthu lwami bakithi mawulibuka nje iplate lakho ngithemba iplate lakho ke kuzoba iplate lelincane kufanele ukuthi okungcono uhalf walelo plate akube ama veg noma izitshalo then ke ikota kube istarch lokudla lokho engishilo kufana nophuthu o brown bread kanjalo bese kuthi ke kube ikota yakhona kube ke ukudla okune protein okubuya ezilwaneni so noma ngabe kuthiwa ubuya kwi-festive season ufuna uncipha kodwa lezi zinto ziyawudinga umzimba namafutha amancane kodwa ngifuna ukusho kakhulu kokubalekile nge-festive season besidla noma yini noma ikuphi noma ikangaki kakhulukazi lokudla sikubiza ngokuthi ultra processed foods lokudla esikuthola kuma takeaways sinenkinga nala eMgungundlovu nje baphila ngawo abantu ikhona nekhona seyine fast food sekuze kube nezithuthu ke ingena endlini manje singene bram kulethwe nje ukudla ama sidewalks ethu sekugcwele ama chips ama sweet nalezi zinto ekuthiwa cishe ngasho igama cishe ngaboshwa ngasho soboshwa mhlawumpisele nje mhlawumpisele ama energy drink sekubreakfastwa ngawo nangama festive abantu bangadla ukudla lo engithiya kubalance bebedesha ngawo umuntu mefuna ukuthi abe namandla function osukile umthole esevuka nge-energy drink konke lokho usibuya ku-festive season kanti akuselo neqiniso lokuthi mawukuthi ngizizwa ngikho right nengivuse nge-energy drink akukho right njengoba ngike ngachaza ukuthi fanele ukuthi ukudla kwakho kube nemsoco ehlukahlukene edinga umzimba enama vitamins enama minerals enama protein ngeke ukuthole konke lokho kuma energy drinks sekusela iminute elodwa ngifisa ukusiza khona laba kuthiwa kunamaphilisi ofuna ukuwathenge bese lokho eginqela amaphilisi udala mina nginankinga ngoba wonke ama vitamin ngiwathola kuleli philisi bukhona nomngozi ekuthini ugcina usurelaya kuona ngempela amaphilisi ungasabalansisi nanokuthi udle yebo kukhona kakhulu ubungozi umzimba awudingi kuphela ama vitamin asephilisini futhi nalezi zinto ezitholakala ngokwakhiwa amaphilisi okukhandwa
ama-vitamin nama-nutrients okukhandwa ayaba nobungozi. Sifuna ukudla sesisi whole foods noma indigenous foods noma ukudla okuphelele. Yabuka nje la clinic batshalile imfino yentanga. So uzothola wona lama-vitamins lawa kodwa manje usuthola ne-fiber, usuthola nama-minerals. So akuphoqi futhi asikho isidingo sokuthi uthenge lamaphilisi lawa ama-vitamin. Ngcono ukuthi udle ukudla okuphelele ngaphandle uma udietitian noma udokotela noma unesi ebone ukuthi kuyashoda mhlawumbe kushoda i-iron emzimbeni wakho mhlawumbe kushoda okuthize u-B12 then ke sekungaba ileso sikhathi ke la sekudinga ukuthi ungeze khona hayi ukuthi uvele nje usukeleka sikho isidingo. Eminithini elilodwa unika abantu umphako ke wonyaka ukuthi ke uma ufuna ukuphila kade yidla kanje wenze kanje ngakweza ukuthi usazobuya kodwa ukusithathe through one by one kodwa nje umlayezo wakho siqalisa unyaka uthini? Umyalezo nje ngifisa ukugoqa ngawo ukuthi ake senze ngcono kakhulukazi especially for ingane zethu engithe sezinenkinga yokukhuluphala. Uma singathi sehlise lokudla kuthiwa convenient foods sesikuthanda kangaka because kuyashesha. Lokudla kuyingozi kakhulu. Kunoshukela omningi, kunosawoti omningi, kunamafutha amaningi angadinga umzimba. And kwesinye isikhathi banokununusela bakunikeze ama-portions amakhulu e-drink kube ne-combo. And leyo nto leyo yenza ukuthi singabi nayo indlela enempilo. Okwesibili mhlawumbe nofutho okugcina sehlise iphuzo. Yabona nje simoshekele uma-drink ngeke ngiwabiza amagama. La ama-energy kakhulu. Ama-sugar sweetened beverages. Nalawa ahlohlozayo. Nalamnyama. Asikho nanesidingo nase-fruit juice. Ake ngoba inkinga inkulu kakhulu esimeni sokuphuza kwama-drink lawa noshukela. Ingakho nohulumeni uyasilekelela usefake ne-sugar tax. Ufika ukhokha imali ethe xaxa. Ngokuthi wena uthenga ushukela omningi lo sikhuluphalisayo. Ngcono siphuze nje amanzi udokotela la uke wayisho indaba yamanzi nami laba ngiphila amanzi. Noma ungawathenganga nje amanzi esala imgungundlovu ahlanzekile. Amnandi ke futhi ibhadi. Phuza amanzi nje leyo myalezo leyo mhlawumbe singaqala ngayo nje sithatha sigqazo bese uba negoli ke onayo ukuthi kulonyaka ngifuna ukuphatha umphaka emsebenzini. Kulonyaka ngifuna ukuthi ngiphuza amanzi. Kulonyaka ngifuna ukuthi eplatini lami igcwale kakhulukazi ama-vegetable kune-starch. Siqale nje lapho bese ngibuya ngokuzayo ke so bese siyayinweba ke indaba yethu. Ake ngaba uthisha ke siyiphathe ikhaftini laphana. Kanti kwathiwa babe bevuvuzele laphana usathi uphumile. Sase siyayeka ukuphatha ikhaftini. Kodwa ke sisibabongile ungqongqoshe esivalele kahle uhlelo. Sabe usivalela kuhlelo namhlanje. No, ngisicela ukubonga nje abantu abalalela ishow nokuthi I think wonke lama topics ayalinka mawabuka ungabona ukuthi besikhuluma ngama conditions nezinto ezehlukene kodwa nje zonke sikhuluma ngomuntu egcinini. So I think into eshiwo ucolleague it's very important ukuthi asiqale kahle in everything. Ngoba uqala nje unyaka sinakekele like the whole body ungasho ukuthi hayi attitude lokuthi abantu abasaya emtholampilo ngiyacela kulonyaka ukuthi asibe abantu aba consultayo emtholampilo ukuze sibone ukuthi impilo ngoba sometimes ufika sekulate sibe siphela sizogcina nathi ayikho into esizoyenza kodwa sibe sazi ukuthi ufike late. So we are promoting health seeking behavior ebantwini base KZN. Siyabonga. Ngigcizelele kulaba phathe isikhaftini siyagada isikhaftini. Kulungile ke bye.